Oya sanibona bafethu skipper sengane lo mfowethu Gumede engineer osakhulayo naye kulomkhakha wobunjiniyela kodwa manje onganamona obafisa abanye abantu bakuthi nabo kube khona bakutholayo nami ngishare lokho enginakho kwabanye abantu abangenakho. So bafethu nginengineer mina hlala khona eJozini isikole studio sami skipper sengane music production la ngikhona. So namhlanje ngizothi kunombuzo othi ngingayenza kanjani ingoma yami ikhalele phezulu futhi iqoqeke kahle ingahlaphaki nje umsindo wayo ukhale kahle yonke into izwakala. Wathi omunye umngane wami ingoma zami zingathi zinetshe ngendlela esisuthi ngayo engahleka. Okay kodwa ke sidlule lapho. Umbuzo uthi singayenza kanjani ukuthi ingoma yami ingahlabalasi ikhalele phezulu kahle. Okay. Nginengoma la esibuko samagcokama umfana wakho la eJozini kubana ndabuye. So ngifuna ukuthi ngiyenze ngayo isibonelo. Ikhona le ngoma masipho ile ikhona nje ikhona lapha ku channel yami. Awuyibheke makuthi uyayithanda uyidownload uyilalele. So ngizenza isibonelo. Ingoma ya engalimithiwe ikhala kanje. Ikhala kanje. Ihlaphakile le ngoma. So njengoba ihlaphakile njena uma ungeza la kwi master so noma ungene la kwi mixer nje kahle angani uyabona mayidlala iyaclippa la kubomvu lokho ku-wrong ukuthi ingoma mayidlala ibe nje ngizoyivala manje kodwa izoyivula le ngoba ayilimitiwe iyabheda. So izobe kanje iyabheda. So mina ngisebenzise now ama effects okube i-multi band compressor ungena kuyo ithola la khombisa ungakwazi kuma dynamics more plugins nansi. So ufike ungene kuyo bese usetha -15 -15 bese kuba 1.1 -15 1.1 -15.6 1.9 la uyavala la uvala la kuze kungabi khona lokho. So uyavala bese kuba i-stereo sona sisebenza ukuthi ingoma yakho mangabe uphenile left and right amasanda azwakale kahle ibe nalating ingoma yakho ibe nalating le ukuheha uyabona. So usifaka sona sitholakala la sona bese uba i-maximizer khona lokho yona uyenza u-0.3 bese ukuthi 9.0 yeah. So izwakala kanje na mangabe usuyifakile lento yakho ngiyonisa njengamanje lezi zinto lezi ziyaona asibuka ukuthi iyababomvu yini mayidlala ngiyakuvala manje. Yeah, ngithi uyabona ayibi bomvu but mangikhipha
So ngicabanga ukuthi impendulo ilapho ukuthi ingayenza kanjani ingoma yami iqoqeke nikhalele phezulu kahle ibe naleli itsheleli elakwaSkipper. Bafethu kuyayidayisa njalo izinto zakaMaskandi okungaba imkikizo ama-packs amaskandi. Nolwazi nje olunye uma ulufuna eceleni ungangithinta enambeni ethi 0798 218 270 0798 218 270. Sizokwazi ukuthi sixoxe WhatsApp sifundisana khona ube friend yami sikwazi ukuthi mangabe ngenza umsebenzi ngoposta noma WhatsApp kwi-data ubone ukuthi kwenza kanjani nje izinto. So lokho kuzokusiza kakhulu. Ngicabanga ukuthi namhlanje makade unenkinga yalokho uphendulekile. Ngiyabonga bafethu nibe nobusuku obuhle noma nibe nosuku oluhle. Kudepend ukuthi yibonga ngasikhathini le video. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanithanda. Ngisazophinda nje nginilethele namanye ama-video. Wena nje kwakho ukuthi usubscribe khona uzokwazi ukuthi uthole ivideo elandelayo.